right? Ngiyaphila njalo. Asikaqala ngisakubuza right. Okay. Okay. Naku irod usese right. Okay, shalom saints. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much, Bazalwane, for tuning in. This is Durban edition. We are here in Durban. Thank you so much for your continued support. Yes, today I'm joined by utatewethu lapha omncane sinaye lapha namhlanje osivakashele lapha sakhuluma naye. We did not even take much of time ukuthi sigcine sifikile lapha eThekwini ukuba sizombona. Nizokhumbula ke ukuthi on our previous episode khona ngimention indaba yokuthi maybe you have your family, you have your family and awuyazi ukuba ikuphi, you want us to help you locate your family, okanye you are a family and then kune member that you want to locate engayazi ukuthi kuphi. So we are here for you to help you with that, of which I believe ukuthi you can use us as a point of contact ukwazi ukuthi nixhumane nabantu benu laba enisuke nibadinga. But today I'm joined by Usisi Job Sengshilo. Angithathe lithuba. All right. Ngiyaphila njalo. Right ukhululekile. Yeah, get right ngikhululekile. Yonke ihamba kahle. Asingikuza ukuthi right. Asingikuza ayilese isandla ngoba isona siduze. Khamba kahle. Anya uzwa ku right. Khamba kahle. Right. Ubasisi sinayi? Usithabile wakamakhanya kodwa ngaziwa ngoCandy, Sithabile Candy Makhanya. Buya igama lika Candy. Second name yami nje. Candy is your second name? Yeah. Okay. Wakamakhanya. So it waziwa ngo? Candy. Candy igama waziwa ngalo. Very good. Siyabonga ukuthi usijoyine. Ube nathi lapha namhlanje. Nkosazana, thank you so much. Ngiyabonga mina. Usithabile igama owalethwa ubani? Angizwa? Who gave you the name Usithabile? Umuntu anginikeza igama Usithabile ukhulu gogo ozalo baba. Gogo ozalo lena ka Candy lona nikezwa ba? Ubaba kwanginikeza uCandy. Candy ubaba, and then umama akakunikeza ngagama? No, alikho like certificate enganikeza uyena. Okay. Thank you so much. Ukwasibhalela lapha na ku WhatsApp. Waxhumana nathi. Safika la buka sikusukelela na kuphi egoli sazofikela lapha. Buka indlela obaleke ngayo kanjani. Siyabonga kakhulu sisiwami. Thank you so much ukuthi ube nathi lapha namhlanje. Uthema usibhalela lapha waveza indaba yokuthi your upbringing nje. Hlala yakho yokukhula nezinto ngiyazama ukuparaphrase nje kancane kuyi message yakho, kodwa ngiyafisa ukuthi mhlambe ke siqale kanje into yami nawe, indlela yakho yokukhula, awusipho your background, uzalelwa phi, ukhula phi, nje awukusipho your background. Okay, so ngokuzalelwa ngizalele khona la eThekwini. Okay. Kodwa ukukhula kwami ngikhulele ePortshepstone ezingoleni. Okay. Amakhaya nje akhona. Ngikhulele kaBaba ezingoleni kaBaba. Ngikhuliswa ngingasho ukuthi abazali bo2 angibazi because mangizwe story kugogo bangishiya ngisamncane. So ngakhuliswa uyena ugogo, angifuni futhi qamba amanga, ngikhulanga kahle nje, ngikhule kahle, ngikhulise kahle ugogo, ngafunda, ngaqeda. Kwaba ukuthi ke sengibuyela ngale eThekwini nxa ukuthi yabo sengimele ngiqhubeke nesikole, ngifuna umsebenzi, into ezikanjalo. Ukhuliswa ubaba nomama. Unobaba nomama bakuzalile kodwa obaza mhlambe yini ekwenza ukuthi ugcine ungabazi? Kwenzekeni? Ento yenza ukuthi ngigcine ngingabazi bangishiye emhlabeni ngisamncane mina.
ukhulu mengitshela ukuthi bangishiya ngina 2 years. Kwaba ukuthi ubaba wahambisa emhlabeni ukugula. Bese yena uma kwaqala uma kodwa uma story sama angisazi kahle ukuthi wahamba kanjani. Kodwa engikwazi ukuthi ubaba yena ke wagula ke kwaba ukuthi uhamba kanjalo ke. Kakhuliswa isona isalukazi. Mana-ke umama yena njengoba usho ukuthi babe ngabantu abebengashadanga vele. Kodwa umuntu ifamily ogcina uyazile njengoba ubugcina uhlala nogogo ifamily yababa. Yakababa, yeah. So eyamama wakho ifamily awunayo information okanye ama details othola ukuthi mhlambe umama wayengowa kule ndawo ethile wayokusibani you know izinto ezikanjalo. Information enginayo amagama akhe ngiyawazi. uNozinhle Teddy wakamtshiza ozalelwa eFlagstaff Eastern Cape. So indawo abehlala kuyona la eThekwini iseTlemont kwaDabeka. Engazi behlala khona. Ngingazi exactly khona ke naKwaDabeka. Yeah. Kodwa behlala eTlemont bese kuba uthi ubaba yena khona la eThekwini behlala eMlazi eWema. eWema. Yebo, behlala khona. Okunye engikwaziyo ngoma ukuthi ngina ama siblings amadala kunami. Okubhuti nosisi. Ubhuti yena omdala igama lakhe engilazi ukuthi Nkanyiso. Okay. Igama lakhe no Ntshiza ngakama ubizisibongo sama. Ubizisibongo sama. Yeah, mama siblings angakamama ekwashoyo. And then dadewethu enginaye igama lakhe bathi uPreet. Ngiyacabanga ukuthi nabo babizisibongo sama because wayengashade nabo baba babo vele uma. Yeah, ilokho engikwaziyo. Bathi abazali baba wakho. Ngizang? Abazali baba wakho kodwa. Nabazali bazali baba bahlukene nabo. Bahlukene. So manje bona mhlawumbe okay ake ngibuze kanje. Le information yona uyithola kanjani? Information ngiyazi soyena ukhulu wangikhulisa. Ngiyazi ngaye nakhona futhi akabazi naye ngaleyo ndlela cause bahamba bayohlala kubaba babo nabo. Okay. Bahlelisa abancane. Angazi noma bayangazi noma bangazi cause mina ogcina kuma. So leyo information nje ngiyazi ngayo gogo. Yena ongazisele yona. But ugogo umazile umama wakho ne? Yeah, umazile khona. Ngokwakhe uyakuconfirm ukuthi sewashona. Yebo kuyaziwa. So ama siblings wakho uyakuconfirm wona ukuthi mhlawumbe asaphila. Yebo. And awunayo into ukuthi mhlawumbe bakuphi nendawo mhlawumbe laba khona mhlawumbe bala KZN, Gauteng, Eastern Cape njalo ngokwe province. Ukhula nje lokuthi ubhuti omdala uNkanyiso khaya lakhe liseGoli. Okay. Ngingazi kuphi nakhona. And then uPreet yena ubaba wakhe akusiyena wala la eSouth Africa. Okay. Cha mhlambe akanayo isho cha mhlambe wase Mozambique or outside la eSouth Africa. Okay. So mana ke ebuncaneni bakho umntwana usasemncane khuliswa ugogo of which isikhathi esiningi ke abantu abaningi masuke bekhuliswa ngogogo noma ngabe abazali bakhona ihlezi bakhona lento yokuthi ugogo vele nje aphenduka umzali ngokuphelela. Noma ngabe akasekho kodwa ugcina ungayifeel lento. Kodwa khona the truth of the matter ezukhula kukhona ezinye izinto othola ukuthi mhlambe khona la ugcina khona udinga umama khona la ugcina udinga ubaba njalo. Yini le kwenza mhlawumbe okanye usuke abanazo izinto ezikwenza sengathi yazi ngemfisa umama ukuthi mhlawumbe ngabe ukhona ukumbona kungasi ukuthi mhlawumbe khona la ngishoda ngakho khona na mhlawumbe ngihlukumezekile kungasikho lokho uthi mhlawumbe nje khona izathu ezithile wena uthola ukuthi uyadinga uma ngabe unayo into kanjalo mhlawumbe ngabe iziphi lezi zinto mawuthi unazo. Ngifuna uqamba amanga angizange ngize ngibe nakho. Because ngingasho ukuthi ugogo ubile ubaba ubile umama kumina. Nanokuthi belekelela ukuthi belekelela ube umama iversion yokuba ubaba ngithole kubaba omdala.
olamana nobaba okuyena osaphila futhi ubaba omdala. So ubaba omdala uyena engithi ubaba ngazi yena ubile futhi father figure kumina. So ngase sayidini la kama ugogo bewuma kumina. So angeke ngisho ukuthi khona mhlambe okwake kwenzeka la ngadinga khona abazali straight not yena. Yes. Hayi ngabe ngiqamba amanga kukho. Awusho ke lapha yona siswami. Ake sithi nanka ama siblings wakhe ayahlangana nale video. Yini ongayisho kuwona okubanikeza isiqiniseko sokuthi wena ungenye ama siblings wabo? Ongaba i-assurance kubona ukuthi babe neshosho ukuthi ngwenye yama siblings wabo. Ngingathi yini Nkosi yami? I do have i-death certificate yama mhlambe some sort of a document mhlambe mengathi bafuna ukuyibona ngaba yini iy'thombe futhi zamazi khona ekhaya. Isithombe zakhe eshuthe nobaba futhi ubaba mhlambe ngenzeka mhlambe bayamazi. Ngiyacabanga mhlambe ngabe kona lokho. Yeah. Mhlawumbe wena indlela yakho yokukhula nje ubusakhula nje. Hey, awuzwakala umsindo ama comrade lapha? Yazwakala kakhulu. Kodwa masikhuluma. Uyavala. All right, cool. Okay. Ngifuna ukubuza ke indaba yokuthi wena ngiyazi ukuthi usemncane. Kodwa nje mhlambe uyayusizwe nesikhala sokuthi yazi I wish ngabe ikhona isiblings nje khona eduze kwami ede encane noma endala yeah. Sikhona kakhulu leso sikhala. Angifuni ukuqamba amanga. Ngiye ngibone mhlambe umngani mhlambe umngani wami enginaye having that little fight nobhuti wakho omncane noma nobhuti wakho omdala noma mhlambe experiencing lo lathando lokuba nobhuti noma nosisi omdala noma nosisi omncane. Manje on my side akekho mhlambe njengoba ngazi ukuthi nginobhuti omdala nosisi omdala kumina. Akukho lokho ukuthi mhlambe because khona izinto engeke ngikwazi phela ukuthi vele ngiqonde kukhulu uhambe ngikhuluma naye. Kumele kube ukuthi mhlambe ngikhuluma nomuntu engazi ukuthi hayi mncane futhi kule age mhlambe anga understand khona yebo. So siyaba khona leso space sokuthi anginaye umuntu engakhuluma naye ngo because khona futhi nezinto ongeke ukhulume futhi nabangani yebo. So ispace sokuba songabi nayo isibling sikhona. Engafisi ukuthi mhlambe mangakuthi nibayibona yona le video le kuba ukuthi bayithola indlela ukuthi baxhumane nami. Yeah. So tell me guys siswami ugogo nje ubuhlala nanje ukuthi ukhula ngithi. Yep. Gogo nje ubuhlala naye uyakutshela yonke lemlando ukuthi ubaba wakho weso uyakubonisa njalo ama brothers kababa wakho asesekhona wona and u relate kanjani nawo? Okay, baba omncane naye sewashona. Okay. Abantu abasele manje uanti nobaba omdala ke lo engizeke yena khona la eThekwini. Okay. Yeah, ibona abasele manje. Okay. Auntie no baba omdala. Yeah. So kwiside la kamama ihlobo ezikhona ke awuseke wezwa ngazo mhlambe ngabe nobaziyo. Engikwaziyo ngakwiside la kama kuthi ugogo zaloma sewashona naye. Okay. Okunye engikwaziyo ukuthi umalume uthi I'm not sure na mhlambe ngenze kusaphila ngenze usewashona kodwa umalume naye ekhaya bayamazi. Kuyikonke igama abamazi like in person kodwa bazi khona ubhuti waboma owayekhona. Mangiconfirma futhi igama angilithola ukuthi asamkhumbuli kahle ukhulu igama.
but bamazi ngokuthi ukhona but abamazi ngokwesithombe nangokwegama nokuthi uhlala lapha into kanjalo. Yeah. Ihlobo zakho unezihlobo from kwiside lika baba kuphela. Futhi njengamanje awunazi ihlobo from kwiside lika mama. From the side la mama ngazi lutho. Ngingasho nje kanjalo. Okay. So mhlawumbe sizokwenza kanje. Ama relatives wakho uthe ubhuti omdala bamkhomba ukuthi mhlawumbe ongenzeka usegoli. Usegoli. And njobe segoli unayi idea ukuthi mhlawumbe umngakanani okanjani zonke lezi zinto lezo. Lutho. Engikwazi ukuthi nje uyena omdala oqala bese kuba udadewethu kolandelayo bese kuba imini. Then udadewenu yena awunayo i-idea ukuthi mhlawumbe nayo ukuphi futhi umngakanani. Hayi age to be specific noma ukulinganisela angikwazi. But yena awunayo idea ukuthi ukuphi ke yena nje wazi ubhuti wakho. Engikwazi nje ukuthi bobabili bahamba bayohlala nobaba babo. Ezibengishilo ukuthi ubaba dadewethu akusiye wala. Nakhona nginayo short akusiwe la wakephi exactly. So yeah ubhuti omdala ngazi ukuthi hayi nakhona linganisela ukuthi babakhe wayesegoli. Ba move la khona eGoli wahlala kubo khona eGoli. Awenze kanje. Awuthatha ngokuthi ukhula nje njoba ngingasho eqaleni ukhula awuna sibling usondelene nayo. Akusase ukuthi nje nangibhuti wakho uye lo hleli naye la njengamanje. Yini lo ngafisa ukuyisho kuye nikakhulukazi ubhuti wakho njengoba ubhuti omdala. Yeah. Mhlawumbe uthathe nje ukuthi nje nangihleli naye. What is it that you would like to say to him, more especially ungakazi wazi wambona uxoxelwa ngaye awumazi futhi ukuthi ungakanani kodwa into yazi ukuthi nje ubhuti omdala mhlawumbe unayo nene idea ukuthi ubukeka kanjani zonke lezi zinto lezo. Here he comes hleli nawe la so yini lo ngafisa ukuyisho kuyena. Yo wazonzima umbuzo kodwa ngingabonga nje ukuthi finally nangu sengimtholile ukhona singaqala ukuthi sakhe relationship yabo abe khona. Ngingakujabulela nje kona ukuthi angazi specific ukuthi ngingathini because angazi ngikimagine ngaleyo ndlela yabo. Ngingasho kanjalo okubalekile okungenze ngabhalela la ukuthola ukuthi mase kuthiwa mhlambe kuyenzeka kube khona mhlambe oqhamukayo ngingaba ukuthi ngingathanda ukuthi ngithole ukuthi wafihla kephi because angikwazi nanokuthi ma ukuthi khona futhi obonayo kubo ukuthi ngithole ukuthi kubo la ezalela khona ikephi mhlambe ma uthi ikhaya lisakhona ngikwazi ukuthi ngifike nginyathele nje emagcikeni kaMalumbi yebo ngikwazi ukuthi ngifike khona noma inini mangifuna ukuya khona ngiyafika nakho ukuxhumana futhi nawo ama siblings mesakhona kwazi ukuthi ngixhumane nawo. What if akashonanga nje indlela nje ngizilukuzanela ngayo ngizicabangela ngayo uma kuthi washona bayokhula emncwabeni wakhe as much as bona babengashadanga phela mhlawumbe yayingekho into yayingaba yisemncwabeni kodwa nje sengisho ukuthi mhlawumbe yena isipho lesiqiniseka naso sokuthi mhlawumbe washona mhlawumbe ingoba ubengasabuyi ukuzovela ekhaya zonke lezi zinto mhlawumbe into ebenze ukuthi abacawaniso washona mhlawumbe khona ihlobo ezavelayo zasho ukuthi lo bekade ethandana nobhuti wala ekhaya akasekho emhlabeni. Ngizama ukukhanda nje leso sithombe seleso ukuthi yini le yenza ukhulu ethi mhlawumbe sewashona.
ukube baya emngcwabeni ngabe mhlawumbe asikho ngaleyo ndlela isidingo sokuthi ngize nginibhalele, but ngoba abayanga kodwa kungididayo ukuthi khona i-death certificate yakhe uma okay okuyiyona assurance ukuthi usewashona, ngisho ukuthi iyona, kodwa futhi mhlawumbe you might not have knowledge phela siziphela ingane bo, so nami nje ngiyazi cabangela nje but i-death certificate yafika kanjani when since babengashadile, futhi kwaba kanjani ukuthi sigcine kufika i-death certificate futhi ekhaya futhi babengayanga emngcwabeni, yabo zonke lezi zinto lezo nje? Angazi awangempela, angazi ukuthi ngathi yafika kanjani ekhaya. Mhlawumbe ukuthi ngibuye ngathandisisi ukukhulu ukuthi ngimbuze information eningi okugcina nabo besene-stress, kodwa mhlawumbe ngiyacabanga since ngikhuliswa yena yonke into yami bese kuyakhe bese ukuthi u-responsible for yonke into yami. Angazi ukuthi ngaba yini mhlawumbe engarelate to lokho ngendlela ukuthi azathola i-death certificate. Angazi wangempela ukuthi ngabe safika kanjani ekhaya, because mengitshela akekho umuntu owaya khona eshonile emngcwabeni. Angazi ukuthi yaphelele kanjani ekhaya. I see. Yeah. So what do you do now? Manje ngisatohoza. Okay. Yeah, ngafunda esikoleni, qeda pass matric, yaphinde ngafunda, ngaqeda, ngagraduate, kusayikona ukuthi phela ke umsebenzi for into engayifundela ngakuthola. Wenzani esikoleni? Ngenza IT. IT. Yeah. Okay. Wayifunda wayikhipha futhi. Okay. Ukuthi umsebenzi oqondane nayo ngakuthola. Okay. So izinto ezifana noboma internship zona wazenza iqondane nayo? Awukona ngisabhizi nakho manje because vele ngisanda kuyiqeda lo. Usanda kuyiqeda. I-IT le ngizibona ngisazama ukwenza njengamanje. Umncane, usesemncane, I see you khuliswa ugogo. Ogogo ngiyabazi banalo uthando lokuthi bakuthande in a way ukuthi ugcina ungabusana naye into yokufeel ukuthi umama ukhona. Kwesinye isikhathi ngisho ukuthi ukhona makuthi uvakasha kwagogo yayiba khona into yokuthi nje kube nzima ngisho ukubuyela ekhaya because uhleli nogogo. Yes, because uthando ogogo abanalo. So ngifuna usidobela isithombe nje phakathi kobudlelwane bakho ngogogo. Ngiyazi ogogo they never disappoint ekukhuliseni abazukulu babo. Kuyenzeka abantu ukuthi mhlambe baze bavuleleke xoxeleni indlela okhula ngayo nendlela okhule ngayo, akuxoxele indlela ubaba wakhe akhule ngayo. You see zonke lezi zinto lezo ke nezinto nje even kwayena akhule ngazo uqobo. So wena do you think mhlambe ikhona into obonayo ukuthi ikhona i-element kuwena ongathi le inakho mhlambe ukuthinteka ngenxa ukuthi ngikhula anginayo isibling eseduze as much as ngazi ukuthi nginawo? Ngiyakubona ukuthi mhlawumbe umntwana ukhula nje ukuthi yena akana ama-siblings, uyozalwe yedwa ekhaya. Kodwa kulotho uthi ngizalwa nginazi ukuthi ama-siblings nginawo kodwa manje asazani nawo. And isikhathi esiningi abantu abasuke bengama-siblings kuyaye kwenzeka uthola ukuthi thothi usumdala, you see uhlangana nobhuti lapha kushele mayekushela kanti not knowing kanti lo muntu lo wakini. You see ukubone wakuthanda you know izinto ezenzakalayo lezi kakhulukazi lama families uthola ama families amakhulu you know zonke lezi zinto ama families amakhulu thothi sikhula sonke lapha emndenini. Angimazi usisi wami naye akamazi ubhuti wakhe, kanti sohamba sihlangane lapha. Masihlangana mina ngizibonela intombi, mangizibonela intombi sishelane kuqonywane kanti lo muntu lona wake. So ngizama ukubuyisa kuleyo ukuthi
don't you think like maybe ikhona element ethile kuwena ongathi mhlawumbe ayi ngiyafeel ukuthi ngathi ithintekile okanye iyathinteka ngenxa ukuthi anginawo ama-siblings engiwaziyo as much as kodwa ngazi ukuthi akhona? Ngizophendula kanjani? Ukuthi angiyazi indlela ubeka. Yeah. Kukhona vele lokho ukuthi mhlambe let's say ngikwi-situation engizima ukuthi ngikhulume ngayo kugogo. Oh yeah. Mhlambe ngibe nakho kuyibuza ukuthi hawu mhlambe kubhuti wami khona ngabe mhlambe yabo yangilekelela noma kubudadethu khona ngabe mhlambe ngikhuluma naye. So ngiyakuzwa ngendlela osho ngayo ukuthi akufani ukuthi ngazi vele ngizalwe ngedwa. Yes. Ngazi kahle ukuthi bakhona, maybe they are still alive, bakhona nje. Kukhona kona lokho. Kukhona. Yeah, uthola ukuthi uyathanda ukuba nobhuti. Mhlawumbe ngasekuthi mhlawumbe nikhuluma every day kodwa uyazi ukuthi nginayo ubhuti. Owamothile okuphi nginayo sisi wamothile it's either omdala or omncane ngiyazi ukuthi whenever nje ngifuna ukwenza i-call kulula ukwenza i-call naye you see even kwanaye kungesikuthi nje ngizikhulumela mina uqobo kodwa even kwanaye uyazi ukuthi ukhona umuntu onjengosisi wakhe okanye onjengobhuti wakhe omdala or omncane ohlala endaweni ethile you see. So uthi njengamanje usenza internship right? Njengamanje usenza internship and izinto ezifana nemisebenzi into mhlawumbe engqondweni yakho ukuthi ufisa ukuyenzela khona lapha eThekwini noma into nje ufisa ukuthi ungayenza noma ikuphi? Ngokomsebenzi nawe ngithamele ngibuyele ngasemakhaya into mangizothola into engahambiselana lokho engikwenzile manje mina wathi ngibuyele emakhaya kunenkinga noma kungabe noma ikuphi because vele amakhaya mangathi nawo manje ila eThekwini engikhona kababa omdala nasemakhaya ePortshepstone ezingolweni khona umsebenzi ongahambelana IT ezingolweni ePortshepstone ngaba khona nje Portshepstone konje noma ingekho enkulu kodwa yeah zikhona indawo ezithe ukuthi siswami siyabonga kakhulu yazi your story it is very touching and into yokwenza into yokuba ne-care for your family. This is family affairs bazalwane bami, you know you need your relative njengoba ngeke ngasho wasekuqaleni that maybe you are a family, you have group of family kukhona ilunga lomndeni leni elingalazi ukuthi likuphi. Ngiyenze this call ukuthi please do reach out to us sizokuyenzela uhlelo ukuthi sikwazi ukuthi singilocatele lona lelo lunga okanye you are a member of ifamily ethile and you are looking for your family, you don't know where to get them, come to us, we'll try by all means to help you to locate your family ngokusizwa inkosi. So now sihlanganisa imindeni ngalolu hlobo nizokhumbula the episode that we had in the past with umfowethu of which namanje sisazama ukumtholela ifamily yakhe and we are believing God ukuthi uzokwazi ukuthi ayithole. Abaningi abanga ukuthi bayibona i-episode yakhe la sasikade sikhuluma naye khona. So we are also extending this invitation to you all ukuthi feel free to come to us sizokwazi ukuthi sikusize la okungakhona ukuthi sikusiza khona la izandla zethu ezifika khona. Your family needs you. Your family needs you and you also need your family. You need your family. Yes, akekho umuntu nje okhulaba iIreland. Wonke umuntu une family. Wonke umuntu akekho umuntu wazivelela nje yet wonke umuntu une family. Kungaba ukuthi anazane kodwa you have a family. Siswami nangu ubhuti wakho uyakubuka lapha ekhaya uhlanganile nale episode mhlawumbe mangathi usisi wami lona ngampela nami ngidala ngimdinga nami ngezwe ngaye
kokuthi kube ngingazi ukuthi ngingamthola kanjani nami ngezwe ngaye mhlawumbe athi ngiyafisa ke ukuxhumana naye ngingamthola kanjani nje usisi wami ngoba uye lo nami ngake ngeze ukuthi nginosisi omncane oseThekwini obuya ezingolweni ePortshepstone. Mehlangana nale video kusiyami indlela abangangithola ngayo sengashare contact information yami yonke. Why not? Okay, inamba bangangithola kuyona iyafoneleka iya WhatsApp u063 821 5046. Na ku Facebook ngiyatholakala uCandy Makhanya, faka iprofile yami. Even on TikTok uCandice_Candy ngiyatholakala nakhona. Bangangithola kuzo lezo indawo lezo. Madoda. Siyabonga kakhulu ntombi yami. Thank you so much ukuthi ufike lapha uzoba nathi lapha namhlanje and we believe in God ukuthi sizomthola ubhuti wakho ikakhulukazi njengoba ngapha koGoli ngiyakholwa ukuthi kungenzeka axhumane nale video okungenzeka futhi uthi yena akayibonanga kodwa kukhona abantu abayibonile bathi ngeke lo sisi kunolubhuti afana naye and lo bhuti afana naye ngeke engathi usisi wakhe bagcina mhlawumbe bemkhombisile. So siyabonga kakhulu sisi wami. Thank you so much. Ngibonga mina kakhulu. Siyabonga kakhulu sisi wami. Basana bami siyabonga kakhulu bafowethu udadewethu ke besihleli naye la uCandy. Leli gama ngiyalithanda leli gama nami ngiyolinikeza engane yami lapha ekhaya. Yes, so sibonga kakhulu bafowethu asibonane lapha eSoweto ngomhla ka 31 October siyobe silapha eDlamini Multi-Purpose Hall la siyobe sikhona ngomhla ka 31 siyaqala ekseni. Let me not say ngo10 ake ngithi nje siyaqala ekseni ngo9. Do come join us ngalola suku under the theme that says the latter glory. Please do join us ngalola suku. We have a number of guests that will be there with us. The word of God shall be preached without compromise. Please do join us. Siyamkhulu uNkulunkulu kakhulu ngalola suku. So I'm expecting all of you ke bazalwane bami ukuba nizoba nathi ngalola suku egameni lika Jesu. If you want to be in contact with us again for any of our segments, njengoba ngisho lapha ku video 0788 417 844 0788 417 844 konke ama social platforms uvela nje ucheck uthi ST Dlamini yela uzobe usibona khona and then you can inbox us, send a message mhlambe konto idinga kuthina and then we'll try ngokusemandleni ukuthi sibuyele kuwena uma ukuthi asibuyelanga kuwena, but our admins will always make sure that they get back to you as soon as possible. UNkulunkulu anibusise anicila emakhaya. Ntombi yami sibonga kakhulu. Kubonga mina. Thank you so much. Sibonga kakhulu bazalwane. Amen. Gizoshek ekugcineni.